Besibonisa uReal Mhlazi nesisongela nithi nizozivulela icala nitshela umkhwanazi ukuthi sisabisa ingane. Kongane siyisabisayo la sayibonisa ingane. Phela nina abanye benabana ingane, anikwazi ukuthi yini ukungomzali. Anikaze nashonelwa yingane, ananizala abanye benabazondle kwaingane. So ingakho ninganandiyaba nezingane. Ayakho umuntu onengane ubaba usile noma umama usile onengane ongasupporta lento enziwe Mhlazi ebazi kahle ukuthi mfethu ebeyithanda ingane yakhe. Usuke usuyiveza nje ukuthi usikhotheni kababa awuzondli ingane zakho usupport uReal Mhlazi uyibona intwana ifaka impilo yayo engcupheni wena kodwa ifakela ama-e-wallet uzoyihlohla uthi ayihambe yovula icala uthi thina sisongela intwana ngokubonisa intwana sesayisongela we mame nina niyasangana emakhandeni mina ngimtshele niyahlanya emakhandeni nina animfuni umuntu okhuluma iqiniso yabo niyazi ukuthi lento enziwe lo mfana lwana khona ukuhlaziya lokho akwenzayo ufika hlaziya buyazogudla ngala yabo nokuthi baningi abayenza lento ayenzayo iqali ngayi and ayikazi iphele kamnandi lento le. Mina ngithi ukuba wena mfethu umfana wakho umshana yakho noma ingane yakho yenza lento enziwe Mhlazi ngabe uyamfakela nama-airtime uthi akaqhubeke ngoba ngabe usumfonelile wamkhuza uthi mshana wami ngathi usuyagagamela uyiyeke lento yenzayo ngoba uyazi ukuthi uzowenzakalani. Musani kuba omalume ababolile nibe omalume abalahlile nifake intwana ehlathini fakeni intwana ehlathini thina soyitakula intwana ngeke size sinivumele nifake intwana ehlathini sikhona sizokulwela lokho fake nje nini intwana ehlathini so lokhane siyiqhwandile thina intwana siyikhiphe ehlathini phela sinethe thina nethi thina siyinqethe nini inqethe nina namagwala ke nina ngcono ukunetheza nina namagwala nina nilwelwe intwana encane nilwelwe Mhlazi nilwelwe uReal Mhlazi anamasende nifika ngama-fake account why ungayivezi wena nge-real account yakho uhlaziye nge-real uzucreate i-fake account yakho ufuna ukulwelwa umfana omncane uReal Mhlazi masuyibiza ngensizwa ngamadoda nithi siyengayenga zamadoda wena ubuyisilamu ucasha ungafuni ukuvela kahleni bafethu akasivume nifake intwana ehlathini bafani bami khohlwane solokhane siqala phile noma ingangayeka ngoba vele isiphuphukwana le yantwana but solokhane siwakhiphile nje ama-video siyikhozi siyazi vele ukuthi sometimes ukhuza umuntu oyisiphuphuku usukuyimoshela isikhathi sakho kodwa nje ngesiyeke ukuyikhuza intwana noma ingahambi iyovula icala isivulelele ukuthi siyayikhuza ngesiyeke solokhane siqhubekile siyikhuzile intwana ukuthi yeke ukubhayiza musukuphapha ntwana nina ngabe niyifunela imisebenzi ninike nemali nithi ehambe ozama ilicense isha ucode 14 udrive ama-truck because uyayibona intwana ukuthi ngathi iswele into ezoyenza ingakho vedane ivule idatha ivele ikhulume lento esuke iyikhuluma. Inkosi impela umuntu afika ahlulo ukuhlaziya ama-assignment la othisha babemnika wona ahlulo ukuhlaziya ama-homework othisha babemnika wona abazohlaziya umaskandi umuntu ahlulwa ama-homework othisha babemnika wona kuthiwa nayo i-homework awuhambe uyihlaziye ekhaya ukuze izohlanganisa ukhesa izo-edema amaksini akho mase kuphela unyaka ukuze uzowuphasa. Ayi ikuhlule leyo ukuhlula ukuhlaziya lezo zinto uthi mase umdala ubuzohlaziya abaculi bamaskandi sithi mesikukhuza ungezwa thina siyohleka abafethu hayi thina siyohleka abafethu noma manje yahlomeka nihlaziya into eyirongi leze kumele ngabe niyahlaziya zanihlula nahlula ukuhlaziya into kwakumele nihlaziye eyirongi engeze nisize ngafakhoni neyihlaziya-ke lezo eyibeki lezi kumele ngabe niyayihlaziya ziyanihlula nihlaziya lezi eyirongi lezi eyibeka iy'mpilo zenu ey'ngcupheni bafethu yabona nokungafundiseki nje nakahle mfethu nongabi nasikole nje mfethu nongabi nangqondo umncane uboniswa wobhuti abadala uzenza into ehlaziyayo uzuthi usaya emall ugqoka ibhande leGucci nedizili webhatata babe bakubhene ingubo abangasayisebenzisi kuthiwa nayi ijini nedizili nebhande leGucci
awuhamba uhlaziya unikwe ne1000 uqoye la jini diesel khona uzoba ngene emall eni bangeneni bafethe insuku zeni yibaliwe cona ngoba khona sebenitshelile abathe mina ngamane ngiboshwe ngemidlalo lo mfana lo adlala umfana ogqoka amacici ezohlaziya iqhawe lami hey bafethu hey bafethu wamnandi ku TikTok nomunye ohalela ukuhlaziya wathi ukubabheka abantu abahlaziya uhamba uhlaziya amaqhawe abanye abantu ngoba azonithunuka abalandeli mhlaziya ureal mhlaziya